Nina boqasela kaWasa inkomo esengwaliviyo siyakhuleka nina bezulu eliphezulu libumbene lesikhombisa ihora nazi indaba wena mbukeli woza nendlebe mina ngizoza nendaba angihlale kuzona ithonto nazi ihamba phambili kusihlwa nje. We have also had to ensure that we achieve inclusivity as well as balance, particularly now as we have set up the government of national unity. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa usivikele isibalo songqongqoshe abangaphansi kweCabinet kahulumeni wobumbano kuzwelonke wathi sikhona isidingo salabo ngqongqoshe. Omasipala bonke kulo financial year eqalayo kufanele basebenzele i-clean audit and environmental affairs. Uhulumeni wesifundazwe kwaZulu-Natal usuphoqe bonke omasipala ukuthi bathole imibiko engenalo ucopho. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uzivikele isibalo songqongqoshe abangaphansi kweCabinet kahulumeni wobumbano kuzwelonke wathi sikhona isidingo salabo ngqongqoshe. Umengameli wezwe ubephendula imibuzo ngenkulumo mpikiswano emalungana nesabelo mali sehhovisi lakhe. Amaqela ali-18 anezihlalo eParlamente ubuncinane li-10 eliyingxalenye yorhulumente wendibaniselwano. Ngelixa umongameli ewukhusele umthomo webhunga lolawulo uthe uza kuthi qolo ewuhlaziya. While we continue to seek ways to use the resources of the state optimally and sensibly, we have also had to ensure that we achieve inclusivity as well as balance, particularly now as we have set up the government of national unity. Amanye amaqela akhalazele ukufakwa kwamaqumrhu karhulumente phantsi kweofisi kamongameli. Amanye afune iofisi kamongameli endaweni yoko ithatha umbandela wamanzi nolwaphulo-mthetho, ngelixa amanye afune kuncitshiswe umsebenzi kule ofisi. Some in this house have said that we are building a super presidency that subsumes the role of government departments. On the contrary, the presidency complements and strengthens the work of government as a whole. Amanye amaqela aphakamise umbandela wokungabikho kwikomiti engukhala kwiofisi kamongameli. uRamaphosa uthe iParlamente mayewunike ingqwalasela lombandela ithathe isigqibo ngendlela efanelekileyo eza kuyithatha ukuze izalisekise umsebenzi wayo ngokuyalelwa ngumgaqo-siseko. Ukuqukumbela umongameli uthe kuza kubakho inguqu kwicandelo lamanzi eziquka isicwangciso sexabiso lawo. Dingilulama Matya wendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Unobhala jikelele we-SACP uSolima Payila uthi EFF kanye ne-MK Party akuwona amaqembu angaletha inkinga kuhulumeni wobumbano kuzwelonke iGNU. Zuma as well as MK Party in other words and the EFF are not like the DA which represent monopoly capital. Strategic enemy in this country is monopoly capital. Political adversaries who have political office, they cannot change society. They have nothing. Why is the ANC afraid of them? And why the ANC want to equate the EFF and MK Party to the DA? Kuyigugu konke okuthinta umkhandlu udolobha iGoli kumholi we-Action SA uHerman Mashaba kanti futhi lokho kubukeka kuyinto esiqhuquzele iqembu lakhe ukuba lifune kulungiswe lomkhandlu udolobha. Lokho kushiwo ke umhlaziyi wezombusazo uSolwazi uNtsikelelo Breakfast uphinde wakhuluma nokungase kuzuzwe iqembu ebudlelwaneni bayo iAction SA neANC esifundazweni iGauteng kodwa wexwayise ngokuthi ke kungase kube nokushayisana ngamakhanda kuANC. Isifundazwe iGauteng okuyisifundazwe esihlonzwe njengezizinda somnotho sesike saba nomlando ongemuhle uma kuziwa kwabasiholayo njengoba ukubambisana kwamaqembu ke kwaba uhlelo oluhlulekayo ukwenza umsebenzi ngendlela lwaholela ekutheni izakhamuzi zisale ithule kanzima. Coalition arrangements have been unworkable and unstable, largely because of a missing link between conflict management and coalition politics.
because there is no mechanism to regulate conflicts. Ngomsombuluko iAction SA imemezele isinqumo sayo sokusebenzisana neANC ngenhloso yokulungisa inkinga ezikhungethe Gauteng. Lokhu kuholele ekungabonini ngasolinye kwezombusazwe njengoba nje leli iqembu lalike lashaya phansi ngonyawo exoxisane neANC. Ngenhlelo zakamumva umholi wayo iAction SA uHerman Mashaba unxusa ukuba kususwe ukabelo gwamanda kwesobumeya wathi alikaqini ukhakhayi lwakhe ukuba usengabe ezikhungethe zakhamuzi zaseGoli. We wanted the removal of the current mayor. There's just no way we can honestly, in a good state, said to our residents that we are happy with the current mayor. So we said to the ANC, you guys, you headed this mayor to play a role that this job is way. So please, the only way we are prepared to really support you, we need the removal of this mayor. Dokotela uxwayise ngokuthi inhlelo zokusebenzisana kwamaqembu esifundazweni eGauteng okuyizinhlelo eyingekho kuhulumeni wobumbano zingaba izinkomba zokuthi ANC ingasishayisana ngamakhanda. Uthi isinqumo sokunamathela ku Democratic Alliance singase siphazamisa ubuholi bayi ANC njengoba nje amabombo ebheke engqungqutheleni yayo kazwelonke ezoba ngozibandlela. Uhulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal usuphoqe bonke omasipala ukuthi bathole imbiko engenalo ucopho. Lezi ingxomo ezimenyezelo undunankulu waKwaZulu-Natal uThami Ntuli emhlanganweni weCabinet eThekwini khona KwaZulu-Natal. Umhlangano okubhunga amaqhinga kahulumeni wehlandla lesikhombisa KwaZulu-Natal okubekwe eqhulini okuhlinzeka imiphakathi ngezidingo nqangi. Lo mhlangano weinsuku embili uphume nokuthi abaholi beminyango nezinhlaka zikahulumeni bathathelwe inyathelo uma bengenzanga kahle. uNtuli uthi lo mhlangano ubhunge waphuma nokuthi sekuyisikhathi sokuthi omasipala babe nembiko okusetshenziswa kwemali engenacopho. Hayi sixoxile impela ukuthi omasipala bonke kulo financial year eqalayo kufanele basebenzele iclean audit. Kodwa sithena ke sizokwenza sibambisane kakhulu nabo sibalekelele la sikwazi ukulekelela khona. Uhulumeni waKwaZulu-Natal uveze ukukhathazeka ngezigebengu embonini yokwakha ezibambe uhulumeni ngobhongwane ngokuthi zifune ingxenye yemali kwinkontileka ezinkulu emphakathini. As part of ongoing and inclusive engagement and in a bid to find solutions in the construction industry, I've directed that the responsible MECs must urgently organize an engagement with the construction industry. Khona manjalo umphathiswa wezokuthutha nezokuhlaliswa kwabantu KwaZulu-Natal uSiboniso Duma uphinde wagixatshezwa nangomsebenzi okubhekela ukusebenza kahulumeni esifundazweni. Ezindabeni ze-SABC nginguVusi Khumalo eThekwini. Mbukile sathi uGunyamathe kanti mabe sibuya sizophathela udaba oluthe. Earlier this morning in my chambers when you and Ms. Best you asked me for time to consult with your client and you did consult with him. Ummangalela uThabo Best obhekene necala lokweqejele iMangaung uhlela ukuphosela inselelo ukuboshwa kwakhe kwelaseTanzania ngonyaka owedlule. Asikubingulo sikwamukele uma ngabe usanda kungena udabeni oluphambili imbukeli besibike ukuthi uMengameli wezwe uCyril Ramaphosa uzivikele isibalo songqongqoshe abangaphansi kweCabinet kahulumeni obumbano kuzwelonke wathi sikhona isidingo salabo ngqongqoshe. Mbukela sikukhumbuze ukuthi lezi ndaba ikhona ku-YouTube na ku-SABC Plus wena okumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani lezi ndaba uzoyithola njengoba zinjalo. Ummangalela uThabo Best obhekene necala lokweqa ejele iMangaung uhlela ukuphosela inselelo ukuboshwa kwakhe kwelaseTanzania ngonyaka owedlule. Lokhu kudalulwe ummeli wakhe omusha enkantolo ephakeme eFree State uLerato Muela. Ummeli wommangalelwa ugcizelele isikhalo esike senziwa uThabo Best phambi kwenkantolo ngesimo sokuphathwa kwakhe ejele iHoshi Mampuru. Phakathi kokuthi Best akhale ngakho phambi kwenkantolo namhlanje ukungagunyazwa isikhathi esenele sokuxhumana nommangalelwa ngenxa yembandela eyenza kube nzima nakuye uma efuna ukubonana nekhasimende lakhe. Federal includes legal representations.
So if that is threatened or is being violated, this court itself must intervene. That's why this court can intervene that now the correctional service, as they are here, because this is not for Simampobe, this is the court, can order them to remove the shackles. He is in shackles now. As you see him as a criminal, but no, he's not. He's an accused person. He must enjoy the presumption of innocence. Ijaji likunyaze ummeli Muela ngokuthi anikezwe isikhathi esenele sokuxhumana nommangalelwa ejele. I think we are now going in my chambers when you and Ms. Bester were there. You asked me for time to consult with your client, and you did consult with him. So I don't understand now with regard to the various or challenges for you to consult with him. You did it this morning. I can see no impediment why you can't do the same within the course. Abamangalelwa uTiho Mahotsa kanye noSinoho Matswara sebefaka isicelo sokuthola ummeli wamahhala. Abamangalelwa abane ongokuqala kanye noSishiyagalombili basagcinwe ezitokisini, kanti labo abangaphandle ngebail yeluliwe kuze kuba baphinde babuyele enkantolo ngoLwesithathu olizayo. Abameli babasolwa icaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa sebesabise ngokuvula icala malungana nokungahambisani kobufakazi obethulwa enkantolo kanye nokuphazamisa ukusebenza komthetho. Lokho kuzemva kokuthi kushayisene ubufakazi obethulwe isiphathimandla sakwa Vodacom kanye nofakazi wangaphambilini okuwungoti womakhalekhukhwini. Ufakazi wombuso uColonel Lambertia Stanley ongungoti womakhalekhukhwini phambilini wethula ubufakazi obuthukela ikhumalo nowayeyintombi kaSenzo Meyiwa washayelwa ucingo umsolo wesihlanu ofisa okuhle Ntuli mhlazi 2 kuNcwaba kanye nomhlazi 15 kuMandulo ngo2014, kodwa manje sekukhona ukushayisana kobufakazi bomakhalekhukhwini njengoba isiphathimandla sakwa Vodacom naso siqhubeka nokuphekwa ngemibuzo malungana nocwaningo. A cell phone data that was provided in terms of section 205, does that correspond with on the date of the 15th of August 2014? Does that correspond with the information that you gave in your affidavit? It's the 15th of October. Yes. That does not correspond with the data that I have provided. Ummeli womsolo wesihlanu ushaya amakhala ngalobufakazi futhi uthi budukisa inkantolo. The purpose of this information on on exhibit 02 on paragraph 4 stack of a table there, the sole purpose was to fabricate or is to fabricate a case to trump up a false case against accused number 5. Umnisi usabise ngokuthi uzovula icala ebhekise emaphoyiseni abandaka. We hold instructions that on the basis of this information we need to approach our instructing attorneys with a view to go and lay a formal case of a formal complaint. Kusenjalo umsolo esinomthokozisi Maphisa ukuphikile ukuthi wayesendaweni esondelene neyesigameko sokubulawa kukaSenzo Meyiwa. Icala liyaqhubeka kusasa. Qhubekele nokwethula ubufakazi namhlanje lo wayengumphenyi uBrigadier Mxolisi Mnqotshana njengoba eqhubeka icala lokwedlula emhlabeni kwengane ngama-20 nomuvo endaweni yokucima ukoma iNyobeni esifundazweni Eastern Cape ngoNhlangulana wangonyaka u2022 lizophinde lithethwe mhla zi-12 kuNcwaba nonyaka leli cala. Lithe lafika ixesha belilindelwe ngabazali benhlekele yaseNyobeni kuba uqhubele inkqubo ye-inquest nalapho besithi ubana noko bayijonge ngamehlo abukhali ukuba banzise nawo umama ontombi zonke emngangala. Mama, zidlulile iintsuku ezintathu ngoku lo mba uzophinda umiselwa ngomhla ophinda abuyele ngomhla we-12 ka-August. Uzokuthika ngoku nizibona njani inkqubo zenkundla? Uzoma ngoku thina singabazali sonwabile kakhulu ngoba lelona lixa ebesilindele eli nelona besilangazelela kakhulu ngoba sicinga ba lilo elizawusivezela into yokubana ngalamini kwenzeka ntoni uze kube kanti xa kunamhlanje. Iyasonwabisa ke loo nto futhi ke namangqina la selengenile ngoku nawo asasonwabisa ngoba izinto ezininzi ziyavela, so sisonwabile.
Siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Nizibele kumama uMngangala sobuyela ngomhla we-12 kaAugust ezinkundleni zamatyala. Sizibuyisele izinambo kuni eGauteng. Izakhamuzi zaseLusikisika kanye naseSajonisi esifundazweni iEastern Cape ikhathazekile ngokuqhubeka kodlame lwezobulili esifundazweni. Lokho kuzemva kokubulawa kwesifazane oneminyaka engama-30 nongumama weingane ezintathu okusola ukuthi ubulewe yisoka lakhe. uNtombenhle Mpinga obeyithwele ingane yakhe yesine wadutshulwa wabulawa esikhathini esingaphezulu kwesonto elisedlule. Ekhoenxalabo ngendlela uNtombenhle Mpinga azothi angcwatywe ngayo. Ebehlala nomakhulu wakhe kwindlu yodaka. Kuvakala ukuba udutyule waze wabulawa ngulowo ebencuma naye. Bakathatha intweni. Ungumuntu ohluphekayo. Ifika siphazamisa kakhulu kwangaba umakhulu ohlala naye. Uthe wakothuka akakwazi nokuthetha. Oneminyaka engama-92 uTeyi Mpinga wadilizelwa indlu yakhe waze wasiyelwa esisilebhu kabini egqithileyo. Kwindlu kagogo yelapha bafika bayichitha bafa bathi bazomokhela indlu bebona kwikhaya kunjani senthe bakulelala kunzima mntakwethu asinami igwaqo asinamanzi sila nenkomo emilanjini ina ozala lo mntwana abuleweyo lisoka lakhe nalo ingcwaba lakhe apha egadeni naye wabulawa lisoka lakhe azangikwenziwe into. Isebe lozinziso loluntu lizokubeka indlu yethutyana. Osolwa ngokubulala uNtombenhle uzokuvela kwiinkundla zamatyala kungekudala. Ndingulwandile Mbulali eSajonisi. Mbukeli kunomfundi ka-grade 10 obelethele esikoleni Mlawuthi Secondary eBlood River ngaphandle kwasePolokwane esifundazweni Limpopo. Le ntombazanyana eneminyaka eyi-16 ubudala iyibelethele ngaphandle kosizo lwamuntu emagcikeni esikole. Eminyakeni edlule kube nembiko yokwenyeko wezinga lokukhulelwa kwabafundi ezikoleni. Okomndeni kamama wale ntombazanyana, umfundi ozibelethele enjinyanga sesikoleni ubenezinyanga eziyisikhombisa ezithwele. Iziphathimandla seziqale uphenyo ngalesigameko. We heard about the incident that happened at Mlawuthi Secondary. The problem is they did not even notify the department about it because normally they had to punch the information of learner pregnancy in their SSM. We're going to be aware that there are learners that are pregnant in Mlawuthi, but without the SSMs and EMIs to give us the information, we're not aware. Umnyango uthi umgomo wawo uyaqinisekisa ukuvikelwa kwabafundi abazithwele kanye nezingane zabo. The policy, the learner is 6 months pregnant. The learner must notify the school, and the learner must bring a doctor's note that shows that the learner is still fit to can continue schooling. At 8 months pregnant, 32 weeks, the learner must also bring a doctor's note that shows that she's still fit to can continue with her learning. That learner is not discriminated. When the time is due, that learner must be given leave to go and deliver the baby. After delivery, leave. Usana kanye nomama walo kubikwa ukuthi bayalulama esibhedlela. Umndeni nokho unqabile ukuphawula ngalolu daba. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu nomadlamini. Siyabuya. Kuzo zonke indawo enthembeleni kuze emakhaya sinibingelele sinamukele nankumhlahla wesimo sezulu sakusika kanjalo nakusasa izimoya epholile ke kusihlwa nje ukela enxini ezisenyakatho nasempumalanga yezwe kanti ke enxini eseningizimu nasenqameni lwentaba esiningizimu yezwe kulindeleke ukuthi lithi nje qwaqwa ngamafu lithi ukufudumala ngokuhamba kwesikhathi kanti ke ihlanjana zemvula zingase zilindeleke ke ngasogwini oluse Eastern Cape ake sibheke kulindeleke ukuthi libe nehlambi noma ke kulindeleke umsinga obandayo oqhamuka ngasolwandle lusentshonalanga oletha amafu enxini seningizimu yezwe kunyukela njalo enxini ezilapha ehlanzeni kanti ke ihlanjana zemvula futhi zingase zilindeleke ogwini oluse Eastern Cape kanjalo nangasogwini olapha enyakatho yeKwaZulu Natal ake sibheke amazinga okushisa aphansi kulindeleke ukuthi libande kakhulu ke eBethlehem ngo-2 degrees Celsius libande futhi ke esifundazweni seGauteng ngo-3 degrees Celsius lapha eJohannesburg eGoli lapho sinisakazela
sikhona kanti izobanda kakhulu ke eSutherland -4 degrees lapha yana kube u0 nje kuphela degrees Celsius lapha ya eCalvinia kanjalo naseSpringbok lizobanda kakhulu izulu kusitshwa nje kusasa kulendlela ukuthi ke libande liqhubeka libanda engxenye ezintshonalanga iyezwe kanti ke ngasompumalanga ekakhulukazi ngasogwini lapha kwaZulu Natal kulendlela ukuthi lifudumale izulu lobe lifudumele futhi esifundazweni esempumalanga kanjalo nasesifundazweni eseGauteng ukela eLimpopo esifundazweni esenkabeni yezwe soqhubeka libanda ke izulu kusasa ngesikhulutisa lapha esenamhlanje sibikezelo sezulu sisamleni kusasa ngesikhathi esifanayo makuze kube ngokuzayo okadla mina umntwana uthi ayixabene Mbukeli sibeka lapha ezihora lesikhombisa kusihlwa kusasa bakhona ozakwethu nindaba zesixhosa wena usale kahle